Sisendaweni yesigameko lapho kuyindawo yasemakhaya lapho kudliwa khona imbuya ngothi. Sithola umlisa nentombazane engathi empeleni kabekho kahle esimeni sokukhuluma. USiqu noGawula basafundisana izinduku ehlathini langakubo baze badibana na umfanyana omncane kanye nentombazane. Gawin lokhu. Kuphi? Hayi. Fala ngithi awuma kancane buka lapha, buka lapha, buka lapha, buka lapha. Hayi bo siqi, asisondele. Asisondele impela mfowethu sibone ukuthi kwenzakalani la. Sinibonani madwana. Hayi, ngathi abekho esimeni esihle siqi mfana kithi. Hey, mhlawumbe badinga usizo, uthi ngibasize. Mfana kithi kwenze njani manje? Asibasize, mhlawumbe basosizini. Bantwana. Manini. Manini, manini. Ningathuki. Tshelani thina batwana, kwenze njani nalapha nje? Kwenzakalani batwana nalapha nje endaweni yasesigangeni? Hayi ungangithinti, hayi ungangithinti, ngomtshela uma, ngomtshela uma. Hayi inkinga le mfana kithi. Soyithini lento? Bantwana khulumani nathi. Yindaba ninje? Kukuphi futhi emakhaya? Isinkwa, isinkwa, isinkwa. Manje aninayo ngisho imindeni batwana ngoba nilapha nje. Nesiqiniseko sokuthi bayazibuza ukuthi nikuphi. Thina thina asinayo imindeni siziphilisa thina. Maningenayo imindeni nidlaphi? Niphila ngani vele? Ish. Sasithi siyothenga esitolo sithunyiwe sahlangana nezinwele phansi singazi ukuthi ezikabani. Sangabaza ukuzicosha ngoba kwathiwa singaboyicosha into esingayazi ukuthi ekabani. Thina safunda isifundo sokuthi ungabecosha into ongayona yakho. Manje pho imindeni yenu niyayazi yini pho? Cha, ingqondo zethu zavele zaphambana nje sakhohlwa ukuthi singoba. Asambeni madana sonibhekise emndeni yenu. Vele ney'nsuku zakhe simusa ey'sondele manje. Asambeni, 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 asambeni. Asambeni. Hayi hayi hayi, siyekeleni asinabazali thina. Hayi mfana kithi, inkinga le. Lona-ke umfana uSigodo uhlezi exinekile ubesedlulela ehlathini ngaphambi kokuthi eyoqhetha elunguza amantombazane. Nangebhadi-ke namuhla uyinkomo edla yodwa, akekho umngani. Sambambe bosha esathi uyashidaba. Sambambe bosha esathi uyashidaba. Hawu, hawu. Hawu, bashana, nifunani lapha endaweni eyingozi kanje? Mangaqhamuka abantu benqume nje, nizothini? Siyaxolisa malume besithi siyocela amakhekhe eChristmas. Hawu. Benithi niyocela amakhekhe kaKhisimusi. Abalulekile impela kodwa kufanele nihambe nodwa kule ndawo. Ngiyaxolisa mama, ngicela usiphelezele. Futhi malume siyaxolisa ngokuphazamisa. Cha khona bashana ningaphinde niphazamise umuntu omdala ngoba nizothi nisakhuluma nivele nishwabane imilomo. Asambe nginiphekezele. Cha mina ngeke-ke. Sekusele insuku ezimbili ukuthi kushaye ukhisimusi kodwa lutho amakhekhe. Mhlawumbe umalume usifihlele amakhekhe acabangi kanjalo. Cha ayikho-ke leyo nto. Yabona nje ukhisimusi wamanje uzobhora. Cha uqinisile kodwa bakhona omakhelwane. Yazi qinisile, umbono omuhle lowo. Kumele nje sivuke ekuseni, sigeze, sibe bahle. Sihambe singene umuzi nomuzi sicele amakhekhe nojira. Engasibambi umalume sizakele. Khululeka wena. Futhi bengicabanga nabafana ababili abahlezi belunguza la. Mhlawumbe nabo khona kusemqondweni. Engathi sekuvele obala ukuhlelwa ilamantombazane ngoKhisimusi, kodwa asazi ukuthi umalume uwafihlile amakhekhe noma cha.